Satsho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Kubulawa ngehluku abathathu eMadlankana. Okhishwa kwesobmeya uthi useyimeya. Kanti abezimo eziphuthumayo babambe imashi enokuthula. Nina bakambombosho omnyama indaba ze1KZN TV zifunde uphilano kaCebekhulu. Sanibonani. Usakhungathekile namanje umphakathi wasendaweni yaseMadlankana kwa12 ngaphansi kamasipala semhlathuze ulandela ke isigameko sokudutshulwa kwamalungu amathathu omndeni okaKhanyile ngabantu abangaziwa ngomsombuluko izolo kusihlwa. Kulesi sigameko ke shaqe somphakathi kudutshulwa kwabulawa inhloko yekhaya umngakho ohamba ngesitulo esinamasondo kanye nomzukulu oneminyaka eyisithupha. Owesifazane oyisisebenzi sasendlini udubuleke endaweni embi kanti kumanje kwembula kwembeswa kuyena esibhedlela. Abasolwa kabana abangaziwa kubika ukuthi bagasele kulumuzi baqotha imbokodo nesisekelo ngenhlamvu. Abantu abathathu bashoneleke endaweni yesigameko, owesine oyisebenzisa sasendlini odubuleke endaweni embi ulwela impilo yakhe esibhedlela. Kulesi sigameko kusindeke oyedwa oyilunga lomndeni obalekile. Ikhansela lendawo uVincent Dludla uthi ke namanje basathukile ngalesi sigameko. Noma nginalo ulwazi ogcwele kodwa ngifoneliwe amanye amalungu omphakathi izolo mhlambe ngabo past 7 kuya 8 ngase ngizama ukufonela amaphoyisa ke ngoba bese ngizwile ukuthi bekade kudutshulwa afika ke nami ngase ngiyafika emva kokufika kwamaphoyisa mangithola engathi bebewufola abantu laba ade lokhu behlaba enyuka sengizwa komakhelwane abafike benza umonakalo la ekhaya kaKhanyile. So ilokho engakusho kwamanje ya okunye engicelayo emphakathini uma umphakathi ukukhona okuzwayo ngiyacela belekelela amaphoyisa kusetshenziswane kwazi ukuthi kubambeke abagilo ngoba sisihlele senza abasenzile sisethusa nje la eMadlankana kakhulu. Kusolo ukudlo sesigameko sokubulala bekungesihlelelwe ukubulawa kwalomndeni. Ngokubuka kwami ngoba sengifikile futhi ekseni no bathi akuthathwanga lutho. So nje kube isenzo sokubulala nje angeke ngisho ukuthi mhlambe sokuba akuthathwanga phone akuthathwanga TV kodwa isenzo sokugebengu ngoba akekho onemvume ukubulala umuntu. UDludla uthi banazo indlela zokulwa nobugebengu emphakathini kepha ke ubese enxusa amalungu omphakathi ukuba sebenzisana namaphoyisa okulwa ke nezenzo zobugebengu emphakathini. Engakusho ngoba sibe nomhlangano esikhaweni namaphoyisa neCPF bese kwehlile ukugebengu kodwa iMadlankana ibe number 2 qala ePort and Fort ibo number 1 ukugebengu. iCPF siyasebenzisana nayo lana namaphoyisa siyasebenzisana nawo. Phela into ekhona ngathi iwrong eyenziwa umphakathi. Umphakathi uyabaza abantu kodwa awufuni ukuhambisa information ngoba kunomphathi wasesikhaweni eThontanzi uzethi uma usaba ukuzisho thintana naye uzokwazi ukuvikela uzokwazi ukuthi siqede ukugebengu ngoba uma singabiki akwazi ukuqeda ugebengu aqede ugebengu. Inxusa nje emphakathini ukuthi asisebenzisane ngoba lento iyeza kimi iyeza nakuwe somo nolwazi ngicela udlulisele emaphoyiseni ukuze sikwazi ukusebenza kahle sihlale kahle endaweni yethu eMadlankana. Imbangela ukubulawa kwalamalungu omndeni ayikaziwa kwamanje kuze kwashaya isikhathi sokuba udaba lingene emoyeni kungakatholakali ukuphawula kwamaphoyisa. Izindabeni ze1KZN TV kuba inkosi Mthembu eMadlankana esikhaweni. Imeya kamasipala waseMvoti KwaZulu-Natal esuswe ehlalweni ngevoti angabethembu ubuholi bayo uGabriel Malembe usaqhubeka nokusebenza. Kulo masipala ke kuhlala kumhlangano omkhandlu ngolesihlanu lapho ke kuvotwe khona ukuketula kabaholi beIFP okuMalembe nephini lakhe uMbongo Sendlamini kwabe soqoqwa kumfundo masondo weqembu ABC kwesobmeya. Imeya yomasipala umvoti uGabriel Malembe uthi usomlomo womkhandlu waqale wabiza umhlangano wangomhlazi 13 kwephezulu kepha bangaqhubeka ngenxa yokungapheleli kwamakhansela. On Friday then we've received another notice eyayisho ukuthi futhi siyabizwa ukuba sohlala but yasithi i-continuation yomhlangano owawukadubizwe Monday isibizo ngomhla 17 October ukuthi futhi sohlala but yathi i-continuation ufuna ukunothelo umuntu wabuka ukuthi okay masibizwa fanele sihloniphe thina
noma sibuka ukuthi mhlawumbe iyalandeleka imithetho ngendlela okuyiyona kodwa sizokhuluma emhlanganweni lokho kodwa lwashalo losuku amakhansela e-IFP abane commitment lapha kayibizwe khona afaka i-apology ukuthi awazokwazi ukuthi ebengcane umhlangano lo mhlangano ke sathola ke ngoba phela njengoba sabakhona emkhandlweni nami njengomeya sathola ukuthi uhlalile umhlangano kodwa salandelela ngoba minutes sathola ukuthi uhlale ungenayo quorum amakhansela ayikhona ayo-13 uzokhumbula ukuthi umvoto ukhandwe amakhansela awu-27 of which i-quorum yamakhansela awu-27 u-14 ongashintshi. Ngemuva kokuhlala komhlangano wesibili owabizwa nguyena uSomlomo ngoLesihlanu owawunamakhansela omkhandlu angaphelele ilapho kwavotwa khona ukususa esihlalweni uMalembe njengemeya kanjalo nephini lakhe kwabe sekuqokwa ikhansela le-ABC uMfundo Masondo njengemeya entsha. Kepha uMalembe uthi umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu zasekhaya KwaZulu-Natal wawuchitha lowo mhlangano. Khotha bungenelelile mayithola udaba njalo wabhala incwadi wabhalela emkhandlwini wabhalela uSpeaker wamtshela ukuthi lo mhlangano was non-compliance futhi ngamanye amazwi bahlalisa umhlangano ongekho emthethweni zonke ingqoma abazithathayo azikho awukho pholo ukukhishiwe nokukhethiwe ngoba bawulandelanga umthetho ngisho ama-standing rules and orders omvoti aphikisana nabo awethu ngqula emvoti. uMalembe uthi ngokwazi kwakhe basebenzisana kahle neqembu le-ANC kulomkhandlu. Ukusebenza wami noma ngithi ukusebenza kwe-IFP ne-ANC ngokubambisana ngoba sikulolu hlobo lokuphatha umkhandlu esithi coalition akukho nokuncane nje okusolisana nokuthi khona inkinga esikwenzayo nje sineteme elithi nje umvoti works lapho siphuma khona everyday siyodeliver intuthuko esisa kubantu. Owe-ABC uMasondo uthe udaba lisenkantolo ezindabeni ze-1 KZN TV ngu-Ayanda Dube kuseGreytown. Abasebenzi bezimo eziphuthumayo ngaphansi komnyango wezempilo esifundeni eKing Cetshwayo enyakatho KwaZulu-Natal baholeka imashi enokuthula bebheke emahhovisini omnyango wesifunda uzozwakalisa izikhalazo zabo ngokwesayini insiza kusebenza. Labasebenzi babhikishe ngaphandle kwalamahhovisi besola kumnyango ngokwehluleka ukuhlinzeka kumphakathi ngosizo lwezempilo ngendlela efanele. Abasebenzi bezimo eziphuthumayo zomnyango wezempilo eKing Cetshwayo basola umnyango wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal ngokungabahlinzeki insiza kusebenza ezanele okwenza bezithola emphakathini bengaphephile abasebenzela ngaphansi kwawo. Labasebenzi bathi ama-ambulance okusebenza kawekho. Abasebenzi bakhala ngokuthi abazizwela bengekho safe around umphakathi abawusebenzelayo. Isizathu ukuthi kuba nama delays amaningi kakhulu ukufika kubasebenzi wama-ambulance emakhaya bedinga usizo lokuqala. Okwenziwa ama-ambulance anganakekelwa ahambe kuma-workshop angabuyi isikhathi eside. Ngisho noma kuthiwa ihambele into encane ku-service ihamba for 3 months akekho umuntu olandelelayo. So uma umsebenzi esehamba-ke befone for mhlampe 3 to 4 days belinde i-ambulance umuntu edinga usizo lokuqala. Njengoba sonke sazi ukuthi umuntu une-right to health. So mase ifika laba basebenzayo nalama ambulance amabili abanawo umphakathi ulwisana nabo so abekho safe ngalokho. Lokho ku endanger impilo yabasebenzi. 2 umphakathi waseKing Cetshwayo kusuka konkandla iKhombe iMbongolwane iShowe eMelmont Ngingindlovu eMpangeni isikhawini enseleni naseMbonambi si-under uKing Cetshwayo sisonke. Ngokwazi kwethu nangokwe number of population kudinga ama-ambulance angaphezulu kuka-20 per district kodwa lately kurana ama-ambulance awu-4. Labasebenzi bathi umnyango uhluleka ngisho kubahlinzeka umfaniswano nokusebenza. Issuing of i-uniform sokusagcina ukuyithola ngokungena u-COVID-19 ngo-2020 basinikeza 4 kuphela. Thina-ke sisebenza asinasikhathi sokuphumula ama-ambulance aduma 24 hours kuya ngama-shift. So akekho umuntu ongagqoka i-uniform ewu-4 for 5 years njengoba ku-2025. Kwaye kwaba ne-task team-ke salidinga idudaba siyabatshela njalo hayi ukuthi asibatshele. Salidinga idudaba kwaba ne-task team ye-uniform. I-uniform bathembisa ukuthi bazoyiletha bayiletha bazange namanje basayiletha. Kwezi ibheji
ethile engeyona uniform national njengoba siu EMS angithi niyazi ukuthi sonke siu national so ukincetshwa yagcina ihluka yodwa kwabanye yathola abantu ababodwa 111. Lezi ngqinamba labasebenzi abathi babhekene nazo basola kumnyango ukuthi uphendla indlela yokudlulisela kumsebenzi wesikhampani ezizimele. Ukuthi bafuna ukuthi outsource la kwa EMS akwazi outsource i-emergency service. Awukwazi uku-outsource kangangokuthi bafuna bona ukufaka ama-private ambulance kodwa ama-precautions abo athi sizowafaka bethathe from hospital to hospital, facility to facility bengayilungisile indaba yokulanda ama-ambulance kuma-workshop. Kusho ukuthi abantu abahleli kobhukhanana kontambanana kobuka abanawo ama-ambulance kusho ukuthi bona abanakiwe kahle kahle. Inyoni abasebenzi lePsawo ithi isola inkohlakalo njengembangela yalenkinga abasebenzi ababhekene nayo. Siyabalula indaba ukufaka ama-ambulance. Mawuthapha ama-ambulance i-department ofanele wa-service lama-ambulance but sithola ukuthi kukhona ngisho i-corruption eyenzakalayo ngoba kunalento ye-tendering system whereby umuntu uzonikeza i-tender uthambo service ama-ambulance ekugcineni ama-ambulance angaserviswa on time and igcina so-compromiseka i-service delivery group emphakathini. So iyona into esiyibuka ukuthi yilento ye-tendering system ne-corruption esikhona ku-department. Umnyango wezempilo ngesikhathi wamukela uhlelo lwezikhalazo uthembise ukuphendula singakapheleki insuku eziyishumi-4. Ezindabeni ze-1KZN TV kube uNkosazana Mthembu eMpangeni. Asithi ishelele itolweni nebesilo siyabuya nezinye sindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Kubulawa ngehluku abathathu eMadlankana. Okhishwa kwesobmeya uthi useyimeya. Kanti abezimo eziphuthumayo babambe imashi enokuthula. Izinyunyana zothisha kuyinathu nesathu seyifisela abafundi bakamatikuletsheni ababhala ivivinyo zabo impumelelo yodwa nakuba kumnyango wezempilo ke wabhekana nezingqinamba kulonyaka. Kuzokhumbuleka ukuthi kuze kwaphoqeleka kuba kundunankulu nomgcini mafa bangenelele njengoba izikole bezintula inkece. Njengoba sekuqaliwe ukubhala izivivinyo zikamatikuletsheni zokuphela kunyaka, kuningi abafundi nothisha abadlule kukho. Inyunyana yothisha inathu ithi othisha benze konke kusemandleni njengoba bebezinikele besebenza nangeziphela sonto. Ekufundeni kwabo ngaphambi ukuthi bafike ku-matric bakhahlanyezwa i-COVID. Emva kwe-COVID ke niyakhumbula ukuthi kwabakhona lento eyayibizwa nge-budget cut, ama-austeric measures. Kwathiwa imali zemnyango ziyancishiswa. Njengenathu samemeza kwaze kwaphakade ukuthi uhulumeni ophethwe abantu abahlelekile nabantu abafuna ukubona izwe liya phambili awukwazi uku-impose i-budget cut kwi-education nakwi-health ikakhulukazi. Inyunyana yothisha isathu nayo idlulisa izilokotho ezinhle kubafundi ababhala umatikuletsheni kulonyaka. Namhlanje siyazi ukuthi abafundi bebanga leshumi bayaqala izivivinyo zabo zokuphela konyaka. Kuyisikhathi ke lesi la kufanele wonke umuntu supporte abafundi kube ngabikho ukuphazamiseka. Kubona ke sidlulisa nje amazwi okubakhuthaza ukuthi bangalaleli yonke into engase ibaphazamise emqondweni. Lesi isikhathi sokuthi bafocuse bagxile ezifundweni zabo bazilekelele ngokuthi basebenzisane nothisha babo. Ama-revision ayaqhubeka. Bangayengeki ukuthi bazithole sebengena nezinto zokukopela ngoba lokho kuba nemiphumela engemihle and okuyaye kube nzima ukuyixazulula la sebebanjiwe ukuthi kade bekopela. Siyabafisela abantwana bethu konke okuhle ukuthi babhale kahle kungabikho ukuphazamiseka. Siyathandaza ukuthi even nezimo zemvula engathi ukuma okwenzeba kube ngabikho ukuphazamiseka kokuhanjiswa nokulandwa kwamaphepha ezikoleni nakuma district office. Sifisa ukudlulisa ilokotho ezinhle kubo bonke abafundi esinabe eSouth Africa kodwa ikakhulukazi kulabo baka matric ngoba siyazi ukuthi bona ila kuphela khona i-contract yabo kanye no basic education. Kuzokhumbuleka ukuthi isifundazwe kwaZulu-Natal isona sifundazwe esinabafundi abaningi kanti kwimphumela kamatikuletsheni yangonyaka ophelile silale indawo yesibili kuzwelonke. Uma kwenzeke feyila eyedwa ke mhlambe esifundazweni nako kuzoba nomthelela. Kodwa ikakhulukazi ke kwaZulu-Natal asikhumbule ukuthi iyona accountela
abafundi abaningi eSouth Africa especially baka matric uma iKwaZulu Natal iphase ngamalengiso kusho ukuthi iSouth Africa yobiphase yonke ingakho ke nayo iKwaZulu Natal ihlale siyibeke eqhulwini uzokhumbula ukuthi ngonyaka ophelile yayiphuma number 2 izindabeni ziwani KZN TV bikuthi abantu maphumulo empangeni. Lokho ukhulumela indlunkulu kaZulu umntwana uThulani Zulu waseyibindini uthi bebengalendele ukuthi uhlangothi likaMntwana uSimakade luzophinde ke lifuna ukudlulisela ke phambili isinqumo senkantolo sokuthi sile sehlalweni isona esabekwa ngendlela efanele. Umntwana uThulani uthi into abekade ke beyilindele ukuthi zonke inhlangothi nabantwana basendlunkulu babuyisane. Inkulumo kaMntwana uThulani Zulu izimva kwesithangami sabezindaba ebesibizwe uhlangothi lukaMntwana uSimakade eThekwini ngesonto. Nxa inkantolo yokwedlulisela amacala ephakeme Supreme Court of Appeal inqumile kakusho ukuthi leso sekuyisiphetho sizokhumbula nje amanye amacala amabili likaMphephu laSevenda nelinye likaSigcawu laseMampondweni lapho inkantolo ephakeme yokwedlulisela amacala yafike yasho kunye kwase kuthi nxa sifika lawo macala efika eConstitutional Court iConstitutional Court yaseke ifike ibeka ngendlela ehlukile. Okhulumela indlunkulu usabanankinga ngokudlulisa kwesinqumo senkantolo amacala usokudlulisa kodwa bebengakulindele lokho kwenziwa yilolu hlangothi. Sizwile eindabeni ukuthi abantwana beseka umntwana uSimakade bahlela ukudlulela enkantolo yomthethosisekelo. Singathi nje asinanxa nokuthi abantwana badlulisa isinqumo senkantolo ngoba njengezakhamizi zaseSouth Africa banelungelo eligcwele lokwenza lokho. Siyazi ukuthi ukhona umthetho inkantolo yomthethosisekelo enesinqumo esiba umnqamlajuqu. Kepha ke besingayitshela ukuthi abantwana sebengaze baye lapho ngoba lokho kusho ukuthi isenzo sabo sesingaphezulu kombango nje owejwayelekile. Umbango esihlala uqali siyazi sonke. Bikayi ukuthi mase kufike lapho kubuyiswana khona mhlambe lapho sekubonakala ukuthi hayi akulanyulwe bese kubuyiswana. Umntwana uThulani uthi isenzo selolu hlangothi singagcina swelele ekutheni kungaphinde kube lula ukwenza uzwano phakathi kwasendlunkulu. Nempeleni njena abantwana okuyibona basembangweni kakhulu bane nje kuphela abantwana bakaBhusha kanti kwabona futhi ababoni ngasolingi. Manje ngiyadabuka ngoba bebengaba isekele esihle sobukhosi abantwana njengoba bezalwa vele isihlalo kodwa uma beyiqhelelanisa ngibona ukuthi baya esiweni esijulileyo okuyishwa ngoba emva kokuhluleka kwabo enkantolo yomthethosisekelo akusekubalula ukuthi kuphinde kube khona ukubuyisana. Ngotabogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngeseThekwini. Zingaphezulu kwekhulu ijudeni ethu esokiziqo esikhungweni kintiwe college emcimbini obubanjwe leAssemblies of God enseleni iNyangathene kaMthaniya ovela kumnyango wezemfundo ephakeme ngaphansi kweKZN CET College uSibusiso Mthethwa uthi ufisa ukubona abagogodile besebenzisa iziqu zabo ukufukula umnotho nokwakha amathuba omsebenzi emphakathini. Ukusebenza kanzima kugcine kuzale impumelelo kwizitudeni ezithweswe imiyezane icollege intiwe elingaphansi kweKZN CET College eminyangweni wezemfundo ephakeme. Okhulumela umnyango wezemfundo ephakeme uSibusiso Mthethwa uthi leli college liyimpendulo kwezinye zezingqinamba ezikhona emphakathini. Ama-community education and training colleges awasagcini kuma-IED programs ase-IED level 1, 2, 3, 4 kodwa asegcina futhi enza nama-skills so abazograduate noma abazogogoda namhlanje okunye kwakho ama-skills ehlukehlukene abazogogoda kuwe esijabula kakhulu ukuba sibe ingxenye yakho namhlanje esifisa futhi umphakathi wazi ukuthi kulesi sikhungo esilapha enseleni okuthiwa intiwe kuyafundwa akudlalwa. Sino center manager wakhona uMrs Maphumulo owenza umsebenzi omhle kakhulu nethimba lakhe esiqhenya kabi ngawo.
ngakho ke namhlanje lobu buhle enibonayo bebanenganga kanje abantu sizoqhakambisa lokho futhi simema nabanye ababangakazi ukuthi ama community education and training colleges abaleka kangakanani. Obhekelele ukusebenza kwaleli kolishi unxenxe nezinye izakhamuzi ezifisa ukuzofundela amakhono kuleli kolishi ukuba zingazenyezi ngethuba lokufunda. Uveze nokuthi iKZN City College yaqhubeka nokulekelela izitudenti ngemfundaze namathuba okucosha ulwazi emkhakheni abayifundele. Umphakathi wakithi nje asizakala kuningi osizakala khona so icollege liyabasiza kakhulu ngaleyo ndlela khona namabhasari abuye aphume icollege liyabalekelela ukuthi labo abasuke bengenithathi entweni bengenayo imali yokuqhubeka bese beyakwazi ukuthi baxhaswe ngama-bursaries from kwase-ET College. Yes, so nje ilokho engingakusho ukuthi cha nabanye siyabamema ukuthi bangasali abeze ngoba njengamanje yonke into ithi umuntu akafundi akube khona anakho akuphethe esandleni nabasahlele emakhaya besacabanga sebamema ukuthi beze kwa-CET College bazosizakala kakhulu. Umthetho uthi injongo yomnyango wemfundo ephakeme ukubona abagogodile bebuyisela emphakathini ngokufukula umnotho noma beziqala amabhizinisi abazoziphilisa ngawo nazophinda avulela umphakathi amathuba emisebenzi. Uminister wethu umnumzane uBhuti Manamela bebambisene namasekela akhe uDr Dube Ncube noDr Ugondwe kanye noDG wethu Sishi noDG wethu Mesifutshane babambisene kakhulu ekutheni lama colleges abe impendulo eyintweni ezikhungethe umphakathi singabala khona iGBV engabe khona kwemisebenzi abantu bakwazi ukuthi baparticipate noma babe yingxenye ye local economic development. Ngakho ke azovula amathuba ngoba uyibonela nje kuhle kanjena bayathunga abantu bayabhaka abantu sifisa ukuthi ke lento bayithathe baze bayenze ibe yinto abakwazi ukuyiphilisa ngabo injongo yethu leyo. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngiseRichards Bay. Asiphinde sethi ishelele itolweni nabesilo siyabuya nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke izona ezihamba phambili namuhla. Kubulawa ngehluku abathathu eMadlankana. Ukhisho kwesobmeya uthi useyimeya. Kanti abezimo eziphuthumayo babambe imashi enokuthula. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-17.83 kuyidola lasemelika benge ngu-23.20 kupondo waseBrithani libe ngu-20.15 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ngu-$4,265.61 ounce kuthi intengo engahluziwe yona ibe ngu-$61.01 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ichazwe njengengxenye yokunqanda intsha kwenzeni izinto ezingalungile kanye nokuthuthukisa amakhono ayo imidlalo eyahlukene ebibanjwe le-Upper Park eNewcastle endlaneni kaMthaniya. Le midlalo eyaziwa ngeNewcastle Mayoral Cup ihlelelwe ukuqoka amaqembu azomela isifunda saseMajuba eMgungundlovu kanti abanqobe ebholeni kanobhutshuzwayo bathi leli yithuba lokuziveza amakhono kanye nokwathuthukisa. Usomlomo kaMasipala eNewcastle uthi bazohlunga amaqembu azokwazi ukubamela eMajuba. Namhlanje it's a Mayoral Cup ephethwe unyamazane ngokwase Newcastle as the whole because iNewcastle ihlanisa eMadadu Sizo iNewcastle neindawo eqhamuka ngaphandle kwaze emaBrobush not eBrobush Potter's Pass wonke Charlestown siyahlanganisa sizele lokho ke namhlanje sizokhetha ke abantu esokwazi ukuthi nasiphuma la sesokwenza ke iMayoral Cup yaseMajuba okusokhetha isquad esodwa ke esephikelela ngase eMaritzburg ngoba siye eMaritzburg lokho umhlonishwa ke umeya unyamazane ke yena vele njengosihlalo kaSalka ephethe imikhandla engaphezulu kwama-54 kufanele senze sure ukuthi we do participate kulento. Uphinde waveza ukuba lokhu kuyingxenye yokwelekelela intsha ekutheni izithibe ezintweni ezingalungile. Imidlalo enjengalena ke emsakazi iyalekelela kakhulu ngoba inhloso kameya iyodwa yokuthi siqhelise izingane
lapha yana endabeni zani zokuganga futhi imidlalo kakhulukazi ebhola nawu ibheka kahle iNewcastle inali italent lebhola baningi kakhulu abantu abaqhamuke la eNewcastle so bakhumbuza abantu bakhona nje abantu ababedlala Samora whatever abedlala koKaizer Chiefs singababala sibaningi nobani wonkosi bakhona abantu abaqhamuka la ngakho ke isipromote ukuzwana kakhulukazi. Kanti imelo masipala uXolani Dube uveza ukuba bafuna ukuqinisa izimpande zentsha. Ngithi uma unothando nezibali kodwa ungenalo uthando nezibali uma kuthiwa sihlobo uzophoxeka. Sizwa kahle ukuthi ngithini uma sinjengabantu abadala sinothando lwentsha ezophumelela kodwa kungekho esikwenzayo uqinisekisa ukuthi ingxabo zabo siyayinisela impande zabo zijule ziqine kodwa makufika isikhathi lathi nekumele sishazwe khona noma siqheliswe khona siphoxeke ngoba asizukuyithola imiphumela esiyilindele. Khona manjalo mele iqembu labawinile kwibhola likanobhutshuzwayo uthi babonga ithuba lokuveza amakhono abo. Bengasho ukuthi ngijabule kakhulu ukuthi siwinile namhlanje sibonga nanethuba ukuthi umkhandlu usenzele ukuthi sikhona ukuthi benze ama selection kanje kuze sizokwazi ukuthi sikhombise italent esinalo neqozi nofuqesinalo. Bonga okukhulu ubonga nje okukhulu kakhulu ukuthi basizile ukuthi singahlale ezitradini basenzele ukuthi sithole ukuthi sikhombise ama talent esinalo. Ubikuthobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngiseNewcastle. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi igudluka sibone amagumgedlelo kamzimba umntwana nethimba lonke nje le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile